Ninabamthombo wamanzi wakithi kwaNobamba engiphuze kuwo ngagangatheka ngaphosa ukudliwa zimamba igwija likaMdlaka ligwegwe lijiyeze abasini bengoma undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe inkomo yakhale emthonjaneni izwe zonke zayizi ukulila isilo sakithi kwadukuza leso isilo ushaka ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina emantungweni sisaphila kwasokhumalo nina besilo unqumela umuntu ugwayekatiki kusho ukumsongela nina beqhawe umsongele ngokuthi uma ngabe hluleka ukwenza okuthile ngesikhathi esithile uzomenza isilo sengubo noma kukhona okuthile okubi okuzomehlela nina beqhawe ukusongela nina besilo uma ngabe kuthiwa umuntu unqumele omunye ugwayekatiki usuke emsongelile nabeqhawe utiki ke imali eyayikade isetshenziswa ngaphambilini ninabeqhawe njengoba nje einsukwini zamanje kukhona osheleni nangaphambilini ngezikhathi zakudala kwakukhona imali eyayibizwa ngokuthi utiki ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu uma ngabe kuthiwa umuntu unqumele omunye umuntu ugwayekatiki usuke emsongelile ninabezulu eliphezulu baphile abenkosi baphile abesilo sakithi eMgungundlovu usinquma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela nje kaMdlaka ngasentshobozeni nayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda umbombosho omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe umvevane lukaphunga noMageba uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga waseBulawini lunjengovuma kubangoma uqambi lankomba ilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane isilo sakithi eMgungundlovu leso isilo udingane baphile abezulu eliphezulu